Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhulumayo nguDokotela Ncekeza. Unjani sisi? Ngiyaphila bhuti wami njani? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukeli usho igama nesibongo nokuthi uphuma kunendawo. All right. Sanibonani. Lo okhulumayo unokuthula Mabaso, ngiqhamuka eMlazi kaYou. Okay, all right. Ulethwe yini namhlanje nokuthula? Bhuti wami kunzima la ngaphandle. Kunzima. Kunzima bhuti wami. Kwenzakalani? Ile nto zokuthatha izinto zokuphila. Wathatha into yokuphila? Ungathatha into yokuphila bakithi. Isiyakuhlupha. Kanzima. Okay, no, sithathe nje usibeke ekuqaleni ukuthi what happened, usithole kanjani usuleyo situation? All right. Okay. Ngabhuti wami bede ngisebenza mina kwezinye izinkampani eMhlanga. All right. Okay. Bengicela ukuligodla igama lenkampani yami. All right. Okay. So ngahlangana nomunye ubhuti, lo bhuti lo ungathini usiswakhe. Yeah. Ungathini angazi kodwa unesikhundla khona emsebenzini. Akayena umphathi kodwa unesikhundla esiphezulu. Okay. Kubo nje bengibona ukuthi baphela impilo nje bonke. Yabo. And mangithi ngiyalandela istory saGayi, uGayi ngathi akasebenzi. Okay. Yabo. Okay. uGayi bekhulekile ke shem. Besihlala naye phansi ingcokolele nje yabo. Kuka ungenankinga nje. La ngalinge ke ekhaya kithi kaYou kuthe abazabe ngasasebenzi. Bahluleka ukukhokhela amafenisha, imoto yonke leyo nto. My installments. Yes. Kwafika ke abantu bathatha into zabo ke. Kwabanzima ekhaya. Kwabanzima kakhulu bhuti wami. Ingangoba sesingazothi kumele edleni imali engithola emsebenzini menzama ukukhava okunye ukuthi ngingahambi yabo. Kwabaningi. Yes. So uGayi ngikhulume noGayi. Ngithi weGayi nakho nginenkinga la. Ekhaya kuso. Yeah. Athi uGayi hayibo ukhuleka leyo nto bali lolu. Uma kuthi wena uyazi ukuthi ufunani ukhuleka. Mina kodwa wathi umsebenzi, wengasho ukuthi isithwalo. Okay. Ngakuphi lo mjito? WaseZambia. WaseZambia. Yes. Besikhuluma isilungu ke naye. Because izulu bengasazi ke ngasizwa futhi. So wena wafika wakhala kuye busu beningabangani? Yes. Beni close. Bese close kakhulu. All right. Okay. So uGayi alentuze athi uGayi hayi nansi inamba yami Chomi. Nje ngizocela ukuthi ungifonele mase udecide ukuthi uthatha lo msebenzi. Okay. Nami I do understand ukuthi kule nkampani le mali nithola encane kakhulu. Ngithi wow kana uyabona. Yeah. Ingijabulise ke leyo nto. Yeah. Okay. Kudlule one day ngimfonele ebusuku. Ngiyakhala, ngiyabona ukuthi amandla ayaphela, stress, ngiyafokofa. Ngimfonela uGayi waseZambia, ngithi hayibo wethu, manje wawuthini le lanto yakho isakhona yini? Athi khuleke 24/7. Wena nje mase ready uyangitshela nje. Hayi. Into enjani anti le nomsebenzi onjani? Athi ayikhuleka Chomi, akusonyoka. Ayifune igazi. Hawu. Mina vende bokuthwala ke bengithusa bengisaba ke. Bengisaba nje kakhulu. Ngithi mayi. Ngibe nalento uthi hey man. Ukona lokho kuhluphe and lo asho ukuthi akho gazi echitheka phela mina ngisabantu uzoba negazi lapho kuzofa abantu ngegama lami. Yeah. Athi uGayi I know ayikho leyo nto. Hayi. Athi ungitshela yena mase ready. Ngithi okay. Athi anytime. Hayi okay. Athi uGayi usivala ifoni sivalisana bemnandi. Ngimfonele futhi ngikaza zasekuseni. Ngimtshele kwakusekuseni kakhulu intatha nje. Mhlawumbe kabo 3. All right. Ngithi hayibo ongibalansise ngeke awungiplage ngempela manje ngeke. Ngifuna athi hayi khuleke ngabo 11 khuleke. Ngithi mina 11 okude. Ngicela sibonane nje.
ikube yes athi hayi no problem kube athi okay mhlawumbe what about 9 ngithi yes alright 9 okay hayi athi athi ngizokusendela ilocation lapho sohlangana khona ngempela ngisendela ilocation angibuse khona emhlanga bese ethi hayi angi-order iwayini engilifunayo wathi ngisho kuthiwa imalini ngingabi ne-stress yo ngibona ukuthi akusempilweni la ufika ngananto emoto ngaphela ufika nge-omoda yini le moto leyo kodwa imoto kanjalo omoda lapho omoda ngiyayibona emnyama soco hayibo ngathi yibubuka mfethu le moto kuthiwa le moto iyabiza na athi njalo yobala le ushintshike lo athi yini webantu endimncane phela ugayi unje early 30s alright yes ay ngithi no ngiyayifuna mina lento yakho nangempela athi ayikhuleke naphela seshayelelwa kwaleli wayinetha ngiphosa alehli yabo hayi ngimuntu uthi mina ngifuna ukuhamba nangempela athi khuleke athi kusasa ekseni siyahamba ngithi mina ubala lolu endlini ngingasho ukuthi ngiyahamba yabo angithi ngiphinde ngarizana phela emsebenzini alright ngirizana emsebenzini ngokuthi befuna ukucover lapha nalapha ekhaya yabo manje ngiyabona ukuthi okay nje sengishile emsebenzini ngisesophila ngani-ke yes yabo hayi nangempela ugaya ngangihluphi bese yangitshela ugaya ukuthi hey yazi-ke la into emele uthole uma uthole imali engango-200 okay lo 200 kumele ube ama-cons okay nje ucebezeli nje kuba ama-rand ma-2 yeah ngithi ubala lolu ngemakuleni angapha ngishintshele imali ngiyiphathe kwibhegi-ke manje yeah hayi-ke Masamba imlo yangitshela ukuthi phela ngithe khami nahlala nefamily ngibuthi mangasho ekhaya bazoshintshisa umqondo kanti mina sengidecidile decidile ukuthi mina manje nokuhlupheka asebona abangani okay yes asebona nje abangani niyakuphi nogaya wathi niyakuphi siye Zambia kubo hawu mind you anginalo ngisho amaphepha mina passport futhi angifuni ngamamanga kuwe nje bhuti wami ukuthi ngambuza indaba ye-transport indaba yamaphepha no angikaze ngimbuza yabo and naye wangangibangela leso sicefe because ngangizobona kuyisicefe leso sofuna ngingahambi yabo angempela eshaya imoto angangifuni petrol angangifuni nix sishaya sihamba uma sihamba safika lapha yana safika kwilento zakuyi-bracket yakhona so masifika ngithuke-ke naka amaphoyisa agcwele umgaqo security yes akhipha imali eyisitaki engaka o-200 evele ekhipha kanje ngewindi bengiyothi iwindi sabe sidlulela ngiyakutshela nje imali kanjalo nje sahamba masifika ngakhona laphana abe ngikhombisa ithi awuyazi nakho lapha siyakhona akukho kude emakudeni la mhlawumbe egcineni eZambia masifika laphana sishiyeke imoto-ke kuthiwa imoto ayingeningi lapha ngaphakathi hayi angikhombise lo muntu cha ngibona ukuthi hayi umuzi nje akho rich akho kuhlupheka umuzi nje size nginyawo nobhuti sithe mase singena egeyithini lakhona kwavela kwamnyama kwaqhuna kwabamnyama ngikutshela kwavela kwaba cloud nje angazi kanjani yebana uma singena laphana ngigcine ngingena naye uGayi mangithi uGayi bela uGayi asekho sekunento nje ngibambe ngesandla-ke manje ngathi umuntu yabo uma sihamba ngathi uzongifaka nje kwenye indlu ebimnyama eshunqa intuthu and kule ndlu into engayinothisa ngathi ibhuti wami imbiwe indlu engathi urondo ne imbiwe le yandlu phansi yabo yambiwa phansi ngathi yabona nje angazi ubona njengozamazama sobengena phansi emgodini yes engathi lapha ngathi lento afika ngikhahlaza khona lapho ehambela lento lini mana le mali kade uyithola uyithatha e-tuck shop ngeyani le mama eyokhokhela isithwalo phela wahamba naye eZambia yes hey ay
Uma ngifika laphana kube ngathi ikhanda lami lidizinyana, kube ngathi ingqondo yami ayisathathi kahle. Ngiyazizwa khona ukuthi ngisenyameni yami kodwa ngasothi angikho futhi. Yeah. Hey bhuti, ngilale lolo suku khona shuthi kulomgodi kodwa phela noma ngalalanga ubuthongo. Kuse ngakusasa, uma kusa ngakusasa shuthi bengikhipheke lami. Akho umuntu mhlawumbe ukuthi lapho sengingabona umuntu nje. Uma bengikhipha lana bengifaka kwenye indlu nje khona indlu nje ibisha bhuti wami umlilo. Umlilo. Yes, umlilo basiwe ngathi angazi kuyasha. Njengoba ungibona ke la. Noma Max. Yes. Into ebonje konke nje nala. Akakapholi ke. Hayi ke kuthe uma ngiphakathi lana kuyastimwa ke bhuti wami la. Kuyastim and awabona amanzi lawo phela ukuthi for steam. Yes. Into ebona umlilo. Yeyizwe indaba umlilo. Yo. Shuthi babe kupheka kahle. Bhuti wami uthanda imali. And mangicabanga lento ngizwa nje umoya wami. Ngathi ushona phansi. Hey. Hey, Tisha. Thank you. Yo. Yes. Ay. Ngiyabonga bhuti wami. Kuthe bhuti wami uma ngingena kulomlilo lo, ngistima. Thema ngistima bangicaba. Engicaba. Ngiyabona igazi lami liyehla, igazi lami liyehla, yabo? Liyehla igazi lami. Khona lapho. Hey. Khona lapho lento le kungathi ibhuti wami umuntu. Yabo? Uma ngathi umuntu angazomchaza ukuthi umuntu onjani because loya muntu ngathi unamadlebe amakhulu. Yabo? Unamadlebe amakhulu. Mfishane. Kungathi iskin sakhe uneskin eslight angazi kanjani. Yabo? Angazi ngachaza kanjani nje unamanzipho amade. Yo. Uma bengicaba, ngalesikhathi bengicaba yena ubusy ukhotha igazi lami. Lento emfishane. Ngiyachazela. And ngiyafisa ukumtshela ukuthi no man, lento leyo uyenza angithandi. You understand? Ngiyafisa kodwa kuyasho ukuthi anginawo ama-powers. Eish. Yabo, yona into ngiyibuka like ngathi into ngibukela la emakudini. You understand? So uthe kuse kanjalo sekuleyo process leyo kwafike imbuzi baletha imbuzi and babeya la ekhandini lami bayitwist intamo. Yabo yabe ikhanda lishona le ibody yashona le igazi la yeza kumina so and same into iyaphinda izongikhotha konke. You understand? Yo bhuti wami. Okay, then thema kusuka lapho kuthe mangisuka lapho ngalentunzi ngahlala ngelana beqhube besangicaba ngahlala kuyo le ndawo lena besangicaba mabesangicaba lana lento yaqhube nje lokho iphuza igazi lami iphuza leli gazi lami. Okay, then bese ke kuba khona kwafika nje omunye ubaba nje osabekayo. And into esengikhohle ukuyichaza ukuthi sithe masifika kulomuzi lo kugcwele indwangu ezi-red and black. Yabo egqekeni leli lakhona. You understand? And nalo baba ugqoke the same. Yabo ufake lezi ndwangu ezi-red nezi-black. Yabo and ngathi uwenze nane-art ebusweni bakhe. Omkhulu thize. Yes. Okay ke bese ke kuthi hayi ke tomorrow siyabuya siza South Africa.
Then uma siza la singakasuki-ke khona le mali le kwathiwa ngihambe ngiyibeka kwenye indawo futhi enye indlu emnyama. Okay. Kulapho kule ndlu emnyama ngithema ngithi ngiyangena ngiyayibeka phela le mali futhi bengithi ngizoshiya ngebhegi. Yeah. Yabo iyangihlebela lento athi no ikhiphe. Ngithema ngiyikhipha bhuti wami ngathi ngihamba into like isnake. Yabo. Then ngakhumbula amazwi kalowo guy lo bengihamba naye athi akukho nyoka laphaya. Angingayivumeli lento ngathi no shuthi imina shuthi ilokhu uthi ngoba ngidize. You understand? So ngisachubeka ke sachubeka nale process then kwashaya ngaphuma lapho ngabuyela lapha kade ngikhona emlilweni lo shayo. Uma ngibuyele kulomlilo ngisaqhubeka nale process yesterday. Okay, then bese ke kuthiwa siyahamba ke. Okay, bengibambe futhi lo bengibambile wangikhipha ngale kwegate lila khona. Kuthe kwemva kwegate okay sengiyambona lo gabe ngihamba naye. Lo kade ngasambonanga. Yabo. And angazi mhlawumbe kuthiwa sizo negotiate. Mina ngathi mhlawumbe kuzoba nokunegotiate ngabe kuzoba nani mhlawumbe kube neconference uba khona between mina nabantu bami labazongithwalisa. Yeah. Okay, akubanga nje na story. Yo. Okay. Ngisihambe siwoke okay ngiyazizwa sorry sithe siphuma laba benginika ubasket. Alright. Lo basket bathe anguprotect lo basket usuyimina unensikilo yami uyimina. Yabo. Umlahleka lo basket shuthi nami sengilahlekile. Hayish. Yabo. And izomela ngilokho ngokuxoxisa. Alright. Yabo lokho ngikukhulumisa. Shutho umngane wakho ke. Exactly. But wami ngitshela ukuthi sihambe ngiphethe sokumntwana. Sihambe siyofika emotweni, sihambe sigene emotweni. Bese ethi umngane wami lo angufake ngemumva ebhuthini. Ngithi no man, I can't uthi ngufake ebhuthini. Impilo yami ngifake ebhuthini kanjani manje? Yeah. Because ngizogonetha mina as umnikazi wawo. Wathi no, ngathi no mfethu usuqala umona. Ngiyakubona manje ukuthi usuba jealous. Ngoba phela mina shuthi sengizoba nemaso ngizoba rich. Engangikhulumisi athi okay fine no comment. Ngithulele futhi ngamkhulumisi nami ngikhulumise lo. Bayishaya imoto sidlule futhi emaphoyiseni abaninge futhi imali futhi. Sichubeke sisongena la. Mind you ekhaya lami akekho umuntu owaziyo ukuthi ngilanda isithwalo. Heish. Lesi sithwalo kuthiwa mina mangifika naso ngisifake kuphi kaRondo lapho kushiswa khona impepha. Yo. You understand? Yo. Mind you mina ekhaya lami I'm a last born. Yeah. Akumele ukuthi lapho ngizongena endlini zangangenhla and stuff. Yeah, ngeke ubesana uzithola usulapho. Yabo. Ngayakhi plan ukuthi angibeke lento yami ngathi mangibeka and kwathi ngoba kuthema ngithi kwathi wamele khona izokwazi ukuxhumana nezidalwa zami angifike ngenze imbuzi. Mind you phela nginayo imali mina. Yes, I don't have money. Okay. Ngilokhuze khona umunye umashonisa nje wasendaweni okunika imali yakhe kodwa niyazi zokubulala phela uma ukuthi imali yakho ayikhokhi. Ngithi ngithathe i-risk ke la. Mangithatha le risk ngilokhuze ngihambe ngilo mashonisa ngithi no yazi into yami ayideserve imbuzi. Yabo it deserve nje straight inkomo. Yeah. Ngithola inkomo okay ekhaba ngixhaseke ke khangathi ngangizenzela umcimbana nje. Yeah. Ekhaya futhi babanga nalento babana lento ukuthi bavele ngiyekile emsebenzini ngiresignile shuthi kusekhona leyo nto nale mali khona. Ngisafuna ucela umsebenzi. Yes. Yo bhuti wami kwaqala kwabanzima. Ngithole ngampela inkomo ngithole ihlatshwe ekhaya yabona singeniswa kahle isitholo sami okay ngibona ukuthi okay yonke into ba right. Isitholo sami besilala phansi kwephilo lami ke. Okay. Yeah, ekhaya bemnandi kube nje yaya. Day 1 okay ngangaphupha lutho. Kwangibavele ngangikhatheka ngazuma ngaphupha yini. Okay ngoba ngiqaphele kahle end of the week. Yabo. Because bengina lento ukuthi okay ngiyasixoxisa ngiyacela yebo leyo nto. Ucela yonke into. Ngiyacela nje ngiyacela Nkosi yami. Uchazele kodwa ukuthi sisebenza kanjani noma imali siyiletha kanjani.
Babengachazanga bona bathi nje khululeke wena uzobona wena. Uzobona izinto uzozenzakalela nje by automatic. Alright. Bathi into emele ngiyenze kumele ngibe nesitolo esincane. Kumele ngenze something nyana nje esimall nyana. Yes. Okay, then ngithi mangilele ngibe ngathi ngiyaphupha. Uma ngiphupha ikhehla lasekhathi zeni engathi semfuleni linginika into enjengase isithwalo kodwa ngathi nginika loya mkhofu loya labubhizi ungikhotha. Ngithi no man leyanto sishile vele lapha ngeke izibe la. It's just a dream. Yeah. Hayibo bhuti wami, moya ngcwele. Kuthe kuse kanjalo ngathi ngithuke. Ngithi mangithi hayi lesitho sami sekhona ngaphansi okay ikho inkinga. Qhubeke kuthi iviki lesibili okay lokho manje liyangitshela ukuthi hayi evikini lesibili ngilokhuze mina ngithole umsebenzi wewashing emzini yabantu because ngithi ngingasasebenzi so ekhabe sokudonsa kakhulu ngodizini. Ngithole lo msebenzi wokwashela abantu ngiwashela abantu ngangempela kube mnandi kube nje yaya bese ngiqala ibhizinisi lokuthengisa izinkukhu eziphilayo. Ngoba nje ngaqala ngezo 5 inkukhu. Hayibo ngayithenga inkukhu ezo 5 hayibo ngabona ukuthi imali hayibo and boma ngibona nje inkukhu ezo 5 because inkukhu ezo 5 bezo 150 yabo. Ngizobuya sekukhona imali yeprofit ngibuye nemali le iprofit nemali yokuthengisa ikhona yonke into and imali edekini. Imali mina bithamzeka kawu2. Yo ngitshele bhuti wami uthola extra. Yebo. Ngilokho ngithengile nje inkukhu zami lokho ngedile ngoba ngicela senginenkukhu bezo 2000. Yeah. Sengihlukanisa ngase ngelila nga-approach-a enye ifama lapho ede ngithenga khona iy'nkukhu. Yeah. Yathi ngiyakubona ukuthi nje uhlela ufika uzongisupport bengizocela uzongilekelela ube yipartner yami. Yathi mina wathi yes. Ngathi mina bhuti wami ngisho phela kuye le fama yami ngithi no mina angifundanga so ngingikwazi ukwenza into ekanjalo. Because napho bengisebenza khona nje ngangazi ube phela kwakumsebenzi wezandla skill. Okay. Wow, athi no ungawarishe ngaleyo nto khuleka nangempela angicicise emaphepha nangempela kube mnandi. Ifama enkulu. Hayibo kuthe nje kuthe khona lapho wabethi lo mlungu uyahamba ubuyela kubo phesheya. Ucela ukuthi mina ngisane business. Wangafuna imali, wangafuna lutho wathi ushiya nje kanje. Yes. Hayibo. Kanjani manje? Ngabotha wona sobe isithwalo. Siyasebenza. Awungijabule. Hayi ke kuthi kusemnandi ngisajabula kanjalo. Isithwalo ke mase sifuna ukwaziwa ke manje emndenini. Mind you akekho umuntu ekhaya owazi ukuthi mina ngithwele. Hey. Yabo. Kodwa balibona ushintsho imali yangena. Kodwa phela bacela ukuthi le inkukhu. And bacabanga ukuthi shuthi lapha nemsebenzini bekukhona oncane bengisenakho. Wazi ukustocka yonke into. Uyabona? Yeah. Okay. Hayi nangempela. Kuthe nje insukansukana ngafonelwa enye dealership yaka Toyota emotweni. Yathi hayi ngiyakubona ukuthi uyazama and awunayo ibhaki. Besicela ukukunika ibhaki. Ngathi imali nanginayo imali kwathiwa for free. Hey. Kanjani manje kwathiwa yes ungeza la emhlanga uzosayina. Nangempela ngihamba ngayo sayina. Ngabuya nayo. Hayibo kanjani? No cash. Hey. Kathibo kanjani? Hayi ke savele sathi isithwalo sami sesifuna ukuvela ke manje. Ephushini lokho ngisibone ephushini yabo lokho ngisibone sisho ukuthi sifuna ukuvela mangingazivezi usamba nayo yonke incebo yazo. Mawuthi sesifuna ukuvela like emndenini. Yebo sifuna ukwaziwa naso ukuthi sikhona. Kunje manje la ekhaya isona. Yo. Ngathi mina uyahlanya wena ngeke ukwazi ukwenza leyo nto. Bathi ithulubuke mina ngizobuyela ekhaya phela mina. Na yonke into yami. Hayibo bhuti wami ngicela ukuthi kwaphela ukusa ngangawazi ukudla ngangawazi ukwenza lutho. Nongathi siyangiculela emadlebeni ukuyizwa impukani moyogibela ilokhu izungeza la. Kwakunjalo ke bhuti wami. Nangempela ingaqonga isibindi.
mangiqonga isibindi ngaba ne-family meeting ngathi nje ngifuna ukuthi nje ngibachazele ngezinye izinto zami zebhizinisi ukuthi kuhamba kanjani. Hayi bebabulake. Phela wazisa ukuthi la ekhaya ayisekho into eyenziwa bengangazisile mina. Yeah. Into eningi sibeyicela kimi, yabo? Okay. Nangampela bevume kulungiselelwe, yabo, ngihambe nge-Free State eplazini ngiyolanda iy'nkomo. Ngalibuya nenkomo eziwu-6, ngabuya nezimvu. Nje yabo. Kwaba umcimbi nje impela omkhulu. Ngiyabachaza ukuthi bafethu ngithweleke. Kwathiwa ngathi yes. Kodwa nikhululeke, isitholo sami ngesinenze lutho. Yes. Isitholo sami asinabungozi. Asinabungozi, yabo. Hayi nangampela, hayi ekhaya bathi hayi ngampela bakhaya lokho since usithathile akekho faka kunilokho kuba nemali. Kuthi hayi khululeka intombi. Nami ngabona ngungqozi masitshela ke manje. Ngayibona ukuthi hayi sengiyingqothuvu ngampela sengohlesa abadlali phansi. Batshe indaba engaka. Shuthi nabo babejabula ukuthi kuyadliwa la ekhaya. Babebona ukuthi phela nemoto bese zingithengile. Yeah. Yabo. Uma nje yabo. Hawa ngisakutshela indaba enkulu. Isithwalo sami lesi besikline ekhaya, sipheka. Yo. Senzi washing ekhaya bengasenziwa emshinini. Yebo. Bese senza sona. Clean. Ngishijariti. Ngitshela. Hayi okay ke. Mase ngibahlathela abazali abengamnaki ngabazali. Hayi siqhube basazi phela ngisho nje bese besazi isithwalo sami sesayiklina ke nje. Sifice sibuye TV nje singenankinga nje. Kusekhaya phela manje pholiwe. Kahle bekuyinto engakanani le into emfishane. Bekufishane nankosami bekungakanyani khona ngiyakukhumbula bekungakanyani. Kodwa kunamandla. Kunamandla. Habe bekunamandla ke ngoba even mhlawumbe nje ngifuna ukumove endlini mhlawumbe ngifuna umisa ngendlela yabona. Bethi akukhuleka. Phola wena. Ngisho ukuthi mina cha ngithanda lesi style ukuthi kume kanje ke. Makuthiwa kuyapendwa ekhaya uyenza ipendela. Sovuka kupendiwe. Yabo. Same day. Imoto lezi ayiwash. Ngitshela indlela ebeyiyona and ebegenius shem kakhulu. Begenius. Yabo. Omakhelwane lutho. Hayi, ngiyakutshela yabo and yabo nje kwenkathi beke thuthi nje mhlawumbe ukhona bekhuluma ngami nje komakhelwane abazongitshela ukuthi hayi wemana abade bekhuluma ngabo bethi. Yabo. Yo. Abengafuni ngengami. Yo. Bhuti wami nakho lapho sesibhidana khona ke naye. Wangicela ukuthi ucela ukulala nami ke. Ngathi mina wathi yebo ngicela ulala nawe. Uma ungalali uthi awulali nami ngaba nayo yonke into yami. Kwasanga ukuye ngathi hayi man. Excuse. Uyazizwa ukuthi uthini wathina Yesu. Ngicela ulala nawe manje. Sesiside isikhathi. Mina ngithola indawo. Manje mina nginomuntu wami. Yabo? Athi ucela nami nginqabe kuthe nje sikhashanyana nje engihlale phansi into ngicabanga ukuthi ayisuka ngoba vele umuntu ongenzele iqiniso angimnike. Uma ngimnika ngangamniki wengafiki like yena. Yabo? Wengathi yenza lento like spiritual angazi kanjani. So wena wavuma wathi yebo ngiyakunika. Ngathi mina ngiyavuma ngikunika phela uzothi. Hayibo. Yebhuti ehleka yini? Hayibo. Ngicela ukutshela ukuthi ngangivuka ngimanzi ngithe and mangithi ngithinta into yami ngizwe imbobo. Engakaze ngaze ngayibona. Shuthi lento ibiphethe. Shuthi bephethe kodwa mina phela ngangithe phela intwana encane nopha nami ngibona kuncane. Ngiyabo. Mhlambe eqaqeka ngaleso sikhathi enkulu. And ngangithi ngangilala iviki lonke ngingazisho ukunyakaza ukukhathala. Uthini indaba enkulu phela ngoba bese nginamanzi ngishanuka ngizozwa ngathi sengiyanuka yabo ngaphansi lami. Ngathi nje bese ngiqala into engathi i-discharge nyana. Ngiye emtholampilo ngingatholi usizo. Bengi amaphilisi lawe eksabe angijove kodwa still into. Yo. Hayi ke kuthe ngisababaze lokho bhuti wami ngitshela ukuthi
ekhaya nje bese lala nje nombani. Imali siyehla ke njalo. Uyalala ke kodwa. Iyalala wonke umuntu akhala ukuthi hayibo nakho. Inkinga lapho besikhona besalala ngisho ngoba beyingxenye. Yo. Ngitshele. Ingakho ngize ngathi sedukushiya phansi. Kodwa so ngilana ke inkosi yami ukuthi nje ngicela ababukeli bakho kodwami bengisize. Bengisiza uba namanje uyangilala. Namanje bhodwami uyangilala uyangibona ke manje njengeqanda epanini. Yo Uyangiphenduphendula bhodwami angisazi ngisho ukwenza yabona nje manje ngehlela ngisho emzimbeni. Mina bengifaka u48 manje ngifaka u34. Ngiyacela bhodwami nababukeli bakho emakhaya ngokukhulu ukuzithoba. Angisazi. Angisazi. Imali akusayifaki. Akusayifaki imali. Sibone sokuhamba nayo yonke into yakho. Thandela ucansi nje manje. Ifunela ucansi nje. Futhi uyayikhethela ukuthi uyakubani namhlanje. Ngisho enganeni ezelwe akana sikhathi. Manje bhodwami sengiyayisola umndeni wami khala ngami. Ngize ngisho ukuthi banxahle ngayithathela inyoka kokungconoke noma ngiyesaba. Mhlambe into eyodwa nje mhlambe kuyafana. Bhodwami ngeke kodwa nje lokhu kunzima kakhulu. Manje ungathola isangoma sithi hayi no sokhuluma nawo lo mkhovu khuphula amandla yonke into ibe right ungavuma. Bhodwami angisafuni. Awusayifuni? Angisafuni bhodwami. Bhodwami akudlali ukuthi uzolalwa umuntu ongamazi. Uzolela umuntu ongamazi insuku zaphuma lo muntu uzolala nanomndeni wakho ulala nabazali bakho uzabazali bakho bekhala so bhodwami ngiyayisola. Ngaresign emsebenzini ngithi ngizophila kangcono. I know leso ukhona umuntu ozofona umuntu onosizo. Ngiyakuzwa bhodwami. So ahlahle sofuna ukuyishiya phansi lento kahle. Angisafuni. Mawumfonela uthi lo mjido waseZambia. Usekhuluma ilanguage engayizwa manje. Uyabona ukuthi nawe usephumile kumina. Ngoba uthi nonginike into yokuthi ngiphile. Shuthi mina angihambanga ku-instruction la enganginikwe yona. Ngoba naye lo baba lo manje ngithi ngiyamfonela usekhuluma into engayizwa. Manje shuthi lento ayisatsheleki la ekhaya la. Ngoba kuthiwa nawe uyakwazi ukungizwa lapha khona uyangibuka ukuthi ngicela uzongilandela into yakho ngcono. Ngicela uzongilandela. Iyadla futhi into emabhodweni iyaqeda ukudla iqeda yonke into. Ngaso sikhathi ayifaki imali. Ikufuna ubisi. Uyithengele ubisi uthi uyithengele ubisi ayilaliki. Izongidikade ubusuku bonke nemini yakho uthi ngilele nje mhlawumbe nesofeni ngizobuthonga ukuthi lelele isizongidikadika. Ayinzima le ndaba. Ayinzima. No, leso futhi ukhona umuntu ozokusiza. Bazofona abantu bazokhomenta abanama advice. Sozwa ngabo ke nathi. No niyazwela ababukeli ukhona umuntu ongasiza unokuthula. Afonele le number ezovela la escreenini. Because kunzima. Haya manje uthini kulabo abantu abasafisa ukuyolanda isithwalo right now? Uthini kule gang esafisa ukusilanda isithwalo? Ngithi mina bengayixaki. Bengayixaki. Ngoba mokusaqala kuba mnandi yonke into ya flow. Mase kuphakathi nendawo izinto abezihamba kahle. Abezihamba izinto kahle. Ongakaqala ongakangena isithwalweni engabe sangena akubuyo laphana. Kumnandi ukuya. Ungamlayela umuntu right now uthi
Asland. Hayi, Uma lutho. engacela. Lutho. Ngoba lento ngiyibonile kumina. Ngiyibonile kumina, angifuni omunye umuntu angene lento engangena kuyona mina. Because namhlanje nje ngiyayisola. Eish. Yebo. Hayi no siswami. Ngiyabonga ukuthi ufike ushare story sakho. Sozama ukutholela usizo. Ngiyabonga. Sozama ukutholela usizo leso bazoku-advise abantu. Yebo. Ngiyabona ke. Uyathandaza. Yebo bhuti wami ngiyathandaza. Eish. Yebo. Manje uthandaza nakho kungumfana lokho. Yebo phela shoot. Ngoba phela shoot usegazini lami ngoba Segazini hleze khona nje. Yebo. Kuyikhona manje nje kusambhuti angazi mase mhlawumbe nawe useyakuthinta ngazi. Hey, hayi ngeke. Ngeke. I know. Thank you for watching guys. If kunomuntu ongasiza unokuthula, please just contact le number escreenini. Like, share and subscribe. Siyabonga.